Oza sibeke ku standard grade kuze kuzwe wonke umuntu. uNkulunkulu wangampela Mroza. Njalo uligade mangikhuluma ngithi wangampela. Uzwela ithi uNkulunkulu wangampela, God of universe. Wenza nje Mloza. Uyaqeda before aqala, akayiqala into engayiqedanga. Uphinde futhi? Yeah. God ends before he begins. Uyaqeda uNkulunkulu before aqale. Akaqale ngaqedanga. Ungaboyiqala into ongayiqedile ngoba izoqeda iqobe into oyiqala nto uyiqedile. Qeda before uqala, ungaqala ungaqedanga. Leli shirt engiliqokile Mrozeli wami. Yeah. La qedwa before iqalwe. La kunikwa igama design. Yeah. La dwetshwa. Mhlabe elithunga kwi-sewing machine. Yeah. Babethunga ishirt eseliqediwe kodwa lingakaqalwa, kodwa seliqaliwe kodwa lingakaqalwa, laqedwa before liqalwe. Design. Elibona ibhilidi la isebhisi sikulona. Yep. Uyawubona umuzi umama lo alalele kuwona nobhuti alalele kuwona. Ibhilidi laqedwa before liqalwe, kungakangeni amabhala nosimende nani yonke kwaphuma igama elithi plan. Laqedwa. Uyayibona imall yangakeni kwakuyihlathi silingcolisa ngayo zonke indlela. Kwabe kwibhodi elinamabhenki nabantu bewela nezitolo lingakaqalwa baveza isiphetho eqaleni kwase kubhalwa kuthiwa coming soon. Umlalelo Khoza FM ku 2025 ungake kulinge kuqhuma cricket bese kuqhuma nengqondo kwena. Ungawuqala u2025 kanti awuqedile. Hlala phansi nawe ke manje noma ipeni ungasaliphatha ngakudinga ipeni. Yini othi mawuvala amehlo uthi inkosi ngoMarch ngifuna istokfela sami sesikanje. Ngifuna ukuyilenazana kanje. Ngifuna konke kufuna kuyiqede. Mangiqeda umhlaba it's a labor ward. uNkulunkulu gynecologist udokotela obelethisayo. Wena ukhulelwe ini? Akulona iwodi labakhulelwe elinika abantu izingane. Kodwa izingane itholwa abangene benezingane eziswini. Pregnancy. Yini into oyikhulelwe ngo2025 kuze uNkulunkulu akubelethise kwi-labor ward called umhlaba. Wonke umuntu musuqulu aqulukudelwa onyakeni. Wangena nemvuku onyakeni omusha niyovucuza ayikho into entsha. Unyaka uqala ngoJanuary wonke uphele ngoDecember wonke. There is nothing new. Ayikho into ekuthiwa unyaka omusha kodwa ikhona kodwa ayikho kodwa ikhona kodwa ayikho kodwa ikhona kodwa ayikho. Mawusa uhlale nanocingo lakho phansi ubheke labantu bonke obasave lapha kufanele yini engabe balapha. Yes, simphumela Mroza yabantu ezizwana nabo. Uyimphumela yabantu othandaza nabo. Uyimphumela yomuntu okhisana naye. Umphumela umuntu olala naye. Umphumela yomuntu ohlala mawuphuma eminyango uyakuba. Khohlwa usathana ukazi umbone. Nkosi yami usathana ulinuko. Yakwazi umbona usathana. Khohlwa ilonto, khohlwa amadimoni. Labantu ozwana nabo bayayi-eda iniveli kuwe. Uyozwa one day masikhuluma ukuthi unebhadi uma kubangani bakho kuwena isikhokho. Cela nje wonke umuntu qeda ngempilo ifamily yakho uyifiselani ngo2025 izingane zakho awukuyaluza egcekeni. Uyaluza egcekeni khuluma uNkulunkulu ngaphakathi kuwe, izulu lingaphakathi khuluma, publisher khuluma kuwe uphethe ihala musuguqa uzoba buhlungu amadolo. Don't musuguqa uwasha ukuyishawa khuluma. Khohlwa amakhelwane abagilile, khohlwa abantu abagilile vele bakhona basazigilo 2025. Mroza abantu bakithi ngibafisela into enhle mfethu bese mjondolo akusona isona ukuzalelwa emjondolo. Kodwa kuyisonywana ukufela khona. Akusona isona inyoni imizalo lezidlekeni kodwa kufuneka ifele egatsheni. Ngicela manje ungabisacabanga ngezinto ezingeyisashintsha. Konke okwenzakalile bekufanele kwenzeke ngoba vele sekwenzakalile. Asibonge ngiphathe kahle eMangoza. Mgelija nisiphathe kamnandi mfethu nebandla. Abafuna nje kuSWhatsApp ukusishayela 072-135-6996 072-135-6956. Abaphumelele sibaphathe kahle abafundisi bethu, sibaphathe kahle ama leaders ethu, sibaphathe kahle ama boss, sibaphathe kahle abazali, siphathe kahle izingane zethu. Abantu bakithi kube nomoya obunye, indlu yakithi iphumelele. #abaphila abantu.